Simamelang namastelo chande matekwana stella festa eThada sawubona KwaZulu-Natali sanibona nemgungundlovu ePeter Maritzburg bayaphila abantu kaNongoma eZululand empangeni bayaphila abantu sinithatha kahle kakhulu namhlanje silapha eICC eDurban eThekwini kalika banana uyabona ke masila eThekwini kusokumnandi kushaya nomoya ngingasho ukuthi akumnandi kwezinye indawo ngoba nelanga lisuke lishaya nakhona kodwa ke sikunqoma konke ngoba kuzebusisa konke kuvela kusimakade igama lami Ntokozo kwamaphisa esatheleni thiwa sibingelele kuNgqongqoshe sithi sawubona ngiyabingelela Thokozo ngibingelele kubabuyele emakhaya abalalele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu siyabingelela sithi ithada manje ungifaka emsakazweni ungifaka ngihleka abantu basongazi ukuthi kwenze njani ngene sehleka angithi lento yokujabula Ngqongqoshe ave ibalulekile ngoba kuthiwa osukini nje mawusmilile kwenza ukuthi ube muhle kukwenza ukuthi uhlale nje uyibabela nje manje ke nawe nje ubuhlala uhleka ngathi uyabona ke ukuyo lento kodwa ku healthy futhi kwenza ukuthi ungayi kudokotela njalo absolutely kunjalo nje cha ngiyajabula ngoba besilapha ya endaweni yaseMelmoth izolo lapha esihlangane khona nenye insizwa lapha ya yakandebele ithi ke iyalandela kakhulu uhlelo iyamthanda futhi uNgqongqoshe angazi ke Ngqongqoshe lento yokuthandwa abantu angazi zoyithina baningi nje nenkosi yalapha niyafika sukuma ethi hayi icabanga ukuletha inkomo iyakuthanda manje angazi ke mase uthandwa icountry yonke ukuthi uzoyimisa kanjani lento kodwa ngizwa kuthiwa khona izwe ngapha ngenhla neAfrica la into kwazakwathi ibe nesithembu uyabo ibambe lapha nalapha mhlawumbe uhlelo ongalulandelela eduze sithatha itrip nje sithishwise ukuthi balibamba kanjani kukhona kodwa ngibona ukuthi masiphuma kulomcimbi uzongakwazi ukuthi umbalekele ngaleso statement sakho kodwa Nkosi nakho ke hayi ke mina kodwa ngihambe ngikho ngiyibeka nala ebantu ukuthi ashesha ayisukumele le ndaba ukuthi cha izwe liyakuthanda bayasho ke Nkosi yami bathi hayi impela balilandelela uhlelo uthi uthanda mase kuthiwa absolute angazi ubani uthi absolute kulolu hlelo kodwa ke uthe ngithanda kabi mase kuthiwa absolute bese ngiqhuma ngihlale lapha ya ngiyasona ukuthi khona lapha ekufuna sibhale phansi absolute ukuthi ubizwa kanjani hayi impilo absolute ngeke inqobe ngoba impela kwezinye absolute kwezinye absolute ke ngivuke no absolute ngapha eshowe ifana nayase Pixley hayi uPrix senguyekile sengivumile njalo usuvumile ukuthi uPrix loya futhi thina sinengqake masithi Pixley ngoba abantu bonke hey anivule phela lapha ePrixley Prixley bona igama lika mongameli absolutely cha ngizothanda nje ukuthi Ngqongqoshe ukusithatha usibe ngoba sikubonile ithi izolo ubuhambele lapha endaweni yaseshowe ngabona futhi ukuthi abantu basithanda isibhedlela kwale noma sesithi siyaqala izinkulumo ngabona abantu bethi siyacela ukuthi nivule itendo ngcono sinilalele sikodokotela ngoba siyayithanda lento ukuthi nilethe odokotela kithi sabantu ungathi nje into oyibone izolo mawulapha ya endaweni yaseshowe asiqale nje ngokuthi Ntokozo ngiyajabula kakhulu ukubalana sekunamavikana ngagcina ukuba khona okugcina nje kwakwenza ukuthi ngingakwazi ukuza ingoba kwakhona umongameli lapha esasikhona umongameli wayelethe imbizo ewa 29 eMnambithi kuyinto enhle kakhulu ngoba uma kunembizo suke sizophendula njengohulumeni sikwazi ukuthi sithathele lokusha uma kukhona so ngifikile sengibuyile ke namhlanje ngiyathemba ukuthi besikhumbule ngiyajabula impela nami ukuthi absolute no izolo besilapha eshowe eWard 6 sambise uhlelo silibizwa ngokuthi sibhedlela kubantu besibizwe ke lapha na umuntu obizwa noma umfowethu obizwa uGabriel Gumede wathi cha kade hlale ngibona ngihamba kuzo zonke indawo ngilethe isibhedlela kubantu uyafisa ukuthi naye ngakubo sike sisondeze nje uyabona abanye abantu bazi bethi cha awusilethi ngakithi ngoba thina sisemakhaya yini kanti cha isibhedlela kubantu impela sasemakhaya esasemalokishini ipurpose yesibhedlela sihlale siyichaza njalo nasithola ithuba ukusondeza ama services emphakathini uma sikwazi sikhipha yonke into esibhedlela esingakwazi ukuyikhipha wonke ama services esikwazi ukuphuma nawo siyaphuma nawo siye nawo emphakathini siba nodokotela sibe nodokotela abamehlo odokotela abamazinyo odokotela abamathambo siyakwazi nokuthi siyasoka khona lapha
kwisibhedlela kubantu siteste na for i-cancer kulapho esikwazi ukutesta khona. So every service esinayo ku department esikwazi ukuphuma nayo siyaphuma. Of late ke sesikwazi ukuphuma ngisho nane x-ray. Sesine x-ray esemotweni emobile. Uma sikhona isidingo sokuthi kuthathe i-x-ray uma unenkinga asirefer esibhedlela sikufaka la emotweni ukuthi hayi phuma la kudokotela ungene la kule moto elandelayo sithathe i-x-ray njalo usuyakwazi ukuthola izinto oyidingayo. Sithatha ngisho ikhemisi uyabona la sithi ikhemisi eduze nawe lesihlale sithi abantu abaye kuyona siletha kwakhona eduze kwabantu. Uma ngabe kukhona umuntu esimtestile samthole positive sakwazi ukuthi simcancelishe siyakwazi ukumfaka ku treatment on the spot senzele khona phela ukuthi sikwazi ukuthi si extend noma sikhulise impilo yomuntu. So kuhlelo lolo silithanda kakhulu ngoba liyakwazi ukuthi lisheshe lisondeze ama services emphakathini. Inhlangano ke ngiqhamuka kuyona ka African National Congress Dogozo yanginika imandate oyenye ama mandates engayithole yokuthi asenze sure ukuthi ama services siyawasondeza emphakathini. Wathi ANC uyazi ukuthi ibhedlela ikhona ama clinic akhona kodwa iqiniso singeke silibalekele ukuthi ama clinics awasondele kubo bonke abantu futhi asikakabi nemali eyanele ukuthi singakwazi ukwakha ama clinic kuzo zonke indawo kuwo wonke amakhona kuwo wonke amagquma. So uma singakakwazi ukwenza lokho asibe nohlelo ngathunywa kwathiwa cha wena njengomuntu omele ukhongolose laphana ka health hub uyokwenza sure ukuthi kuba noluhlelo olufana nalolo luletha ama services emphakathini. So yilokho ke besiyokwenza eshow izolo sijabule kakhulu nendlela nje abantu abaphume ngayo abalamukela ngayo lolu hlelo uyabona ukuthi abantu balijabulele. Remember Ntokozo uma ngabe silethe isibhedlela kubantu awugibeli uyabona udinga ukuthi ube nemali yokuthi uthathe itekisi noma uthathe ibhasi. Kuyenzeka phela kwesinye isikhathi uma sigula uthi udinga yakadokotela udinga esibhedlela noma udinga eclinic kodwa ukwazi ukuhamba ngoba imali yempesheni ayikangeni imali yesondlo sengane na udinga ukuhambisa ingane kadokotela ayikangeni kodwa nasilethe isibhedlela kubantu udinga nje ukuthi ugeze kuphela ugcobisa uvaseline ungena indlela usifice udokotela ukhona noma ngabe umuphi udokotela omdingayo ngisho udokotela bamahlala khona odokotela bamadolo abantu abadala bonke bakhona lapha. Mina Ngqongqoshe ngeke ngakhuza ngoba ngiba nakho ukuyimemezela lento ngisho emsakazweni ngiyeza nesibhedlela endaweni ethile umuntu bese efuna ukwenza umshado ngalolo suku afuna omunye ukumisa isicagogwana setende lapha eceleni kwethu ngimtshele ngithi lalela make kwafika isibhedlela ngeke kube khona umuntu kulowo mshado lowo. Uyabona nje izolo kukhona nayo ke wazama ukwenza owakhe umshado sithi sifake itende la silethe odokotela silethe onesi wafuna ukuvula indlwana yakhe lapha eceleni wafakela inye itende bafika abantu bathatha ukudla kuthena sekufika odokotela bamshiya nokudla bahamba nakho ukudla abantu futhi phela ukudla kwethu sonke siyakuthanda bahamba nakho ukudla beza kodokotela asinankinga ke nalokho akufanele Ntokozo ukuthi uhulumeni uma usebenza ndawonye kube necompetition. Uma ngabe kunama services adingwa abantu idedele phela leyo level kahulumeni iwaletha ama services emphakathini ngoba ama services awawo wonke umphakathi asibuki ukuthi uqoka siphi iskipa asibuki ukuthi yipi political party onekhadi lalo no sifuna wonke umuntu odinga iservice abe khona bonke abantu bayakudinga ukuphila yabona akuzothiwa kuphila abantu baka ANC kuphela ngoba phela vele siyathanda abantu baka ANC baphila kodwa ke bonke abantu abaphila uyabona hayi futhi ke bathethe bephuma kulesicagogwana beza behla ngejubane ngimemeze nangu udokotela wezinyo nangu womkhuhlane nangu weso nazi ibuko zamali behla baphuma begijima abantu bese kuba ngathi ngizophuca kufuna kube ilesson leyo ukuthi uhulumeni awusebenza ubambisana kungabi necompetition. Usakhuluma ngokubambisana ngizwile kuthi uPremier ke uthe amabomba abheke ngapha eMgungundlovu District lapho nizobe ninembizo niyolalela abantu ngiyobade usho ukuthi njengoba kwafika upresident naniyolalela abantu ithini into yalapha ya eMgungundlovu District sinembizo Ntokozo ngomgqibelo kusasa ezobi lapha eMpophomeni isempophomeni stadium. Now eMpophomeni ke stadium uNdunankulu wake wavakasha khona emavikini ambalwa adlule umefika laphana abantu baseMpophomeni bakhala kakhulu ngama services bale izinto nje abayiphakamisayo ofuna ngempela uhulumeni angenelele and wathi bebuya uNdunankulu koNgqongqoshe wabahlanganisa bonke uNgqongqoshe wathi cha indayifu ayithole eMpophomeni ubona ngathi yabona nje ziningi izinto ababekhala ngayo bakhala ngobugebengu bakhala ngokuthi ugesi
ama street lights awekho uyabona nje izinto ze service delivery so wasihlanganisa ke sonke undunankulu wathi cha ngalomgqibelo ngiyafuna sambeni sonke siuhulumeni we province siyo attenda izinto abantu abayiphakamisile and ke njoba sibuyela kusasa ngomgqibelo Ntokozo siyobe sesiphendula izinto undunankulu ayeyitholile wonke iminyango kahulumeni izobikhona kodwa bese nabanye abangakazi balithola ithuba lokukhuluma noNdunankulu nesigungu sakhe okuyi executive council noma icabinet bazobe sebethola ithuba lokuthi babeke okwabo kodwa ke okuhle okusenza nathi njengomnyango wezeMpilo silethe isibhedlela ke futhi lapho uyabona ke njoba sobe seMpophomeni stadium nje kusasa wonke udokotela ongamcabanga uzobe khona siyobe sinezibuko abaphethwe amehlo bazosithola abafuna ukuklina amazinyo abafuna abanenkinga yezinyo sithi emphakathini ke manje asiyeke lento yokuthi uma ngabe uphathwa izinyo umuntu omnyama uvela ugijima ekutheni uyolikhipha izinyo cha sesineyindlela ezintsha zokuthi izinyo uma likuhlupha silungisa kanjani uyabona nje ngihlale ngixoxe lo mama uma sixoxa nawe lapha ekhoneni sisodwa Ntokozo awu baba bengekho ngithi kubona hey lalelani nini uma siloku sikhipha amazinyo nje sizogcina sipoqokile ngoba phela izinyo ithambo elibamba ubuso ingakho uhulumeni ngoba uyasibhekelela usebonile ukuthi akusiba abantu abanemali kuphela okufuna bethi nabephethwe amazinyo kube nodokotela othi hayi sizalungisa nje sikhiphe lokho okubhlungu nathi siwuhulumeni sesiyakwenza lokho so abantu bakithi abangagijime ke ekutheni bashintshe bakhipha amazinyo but ayibe khona indlela yokuthi sikwazi ukulungisa amazinyo abo so sizobe sinawo wonke lawo ma services sizobe sisoka ayi siyafisa ukuthi abantu besilisa abasondela abadinga ukusoka ukusoka kwethu lapha nakuthatha 20 minutes nje phela uzobe usuqedile usuyahamba uye ekhaya of course kunembandela yakhona ke abayaye bayisho ukuthi uma uqeda ukusoka nakho kungafunela ukwenze siyak encourage ngoba kuyasiza ekutheni umuntu abe healthy kuyasiza nokuthi izifo zingathathelani ngendlela engakwazi ukuthi manageke so njengoba uNdunankulu ebizimbizo nje hulumeni wonke weprovince yaKwaZulu-Natali uzobukhona laphana kuzobe khona ngisho isibhedlela kubantu lokho besixoxa manje ukuthi bekwenzeke eshow izolo kuyobe kwenzeka laphana Empophomeni kusasa ngoba phela sonke siuhulumeni sobe sikhona sithelekile sizwileke ukuthi khona abadlulisa imiyalezo yokuthi cha lembizo ayikho ngoba bona batshelwanga kunomeya laphana onebale elimhlophe ucabanga ukuthi kuseyisikhathi seapartheid ubona ukuthi ilungelo lakhe lokuthi avimbe uhulumeni ukuthi abantu bakithi bangatholi ama services hayi sagcina ngesikhathi seapartheid lokho ngeke namhlanje kube khona umuntu ozokwazi ukuthi asitshele ukuthi kuno albadwa kunendawo esingeke sikwazi ukufika kuyona ukube abantu baseMpophomeni ebekwazi ukubanikeza ama services babengeke bakhale kuNdunankulu babengeke bacela uNdunankulu ukuthi akalethe uhulumeni bona abantu abacelile lokho so sizofika impela kusasa ayu cha impela nami kuyangithusa ke ngoba ubaba wami nami uthi ekhula babethi babemela isibheke kuthiwa awungena ungayiphethe incwadi ezothi uzokwenzani manje sekubuyelwa lapha lutho ngesivumo kusinda kuyehlela ke cha impela siuthwela uthayela kunomoya kodwa kuzolunga siyathemba ukuthi uhulumeni uzofika ilungise ke leyo nto impela singabuzwa ipasi especially masuke sifike endaweni ngiyazi ukuthi inyanga kaJuly kuyicalendar le country kusuke ukuthi ke inyanga yabantu besilisa inyanga yamadoda ngiyazi kuMnyango ubakhathalele kakhulu abantu besilisa ngiyenguza ukukhuluma ngisho nangecancer yomshini uthi kune cancer yomshini eshaya umshini abantu bejabule kodwa ngibona kujabula kakhulu lapha eholo nje bechaza abantu besifazane makukhuluma ngecancer yomshini kodwa ushilo wathi igadla kwabesilisa kodwa bese kujabula angiyazi ukuthi isuke isiphambana kodwa ke nayo inyanga yabantu besilisa isho ukuthini eMnyangweni wezeMpilo uJuly kuhulumeni nje wonke Ntokozo inyanga ethi uhulumeni ufocuse kubantu besilisa esiubiza ngokuthi men's month okungasho ukuthi kulezi ezinye inyanga ayikho into esiyenzayo noma esenzela abantu besilisa kodwa ipurpose ukuthi sike sibe nesikhashana nje sibheke abantu besilisa kuphela the same way naku August siba sithi inyanga yomama kodwa omama bayawathola ama services nangezinye inyanga so sibe nenye inyanga iba inyanga yeingane senzela nje ukuthi njengohulumeni sazi ukuthi at least kule nyanga sifocuse kuyona absolutely so kulo July ke thina njengomnyango wezeMpilo because uMnyango noMnyango uba nezinhlelo ezihlukene sizoba nawo ama programs sinawo ama programs esizohamba ngawo
lawo sihambele nje iprovince yonke. Amabili nje engifisa ukuwa highlighter ilesibiza ngokuthi sibaya samadoda esisebenza namakhosi noma ubuholi bendabuko bese kuba nekhosombe lamajida. Khosombe lamajida ke siyanalo endaweni ezifana nasemalokishini sibaya samadoda endaweni lapho khona izibaya so that namakhosi sikwazi ukuthi xoxakala. Into esixoxayo ke kodwa kuwo mabili lama forums ikhosombe lamajida nesibaya samadoda ukukhuluma nje ngempilo yomuntu wesilisa. Kungani umuntu wesilisa kufuna ashesha asondele eMnyangweni wezeMpilo? Yimapha ama services akhona eMnyangweni wezeMpilo sisizana kanjani? Ntokozo into esitholile thina njengoMnyango wezeMpilo ukuthi abantu besilisa bayanqena kakhulu kuza kodokotela. Bayanqena uke eclinic, bayanqena uke esibhedlela. And kuphela isikhathi eside siloku sibuzana sisodwa ukuthi awukwenze njani, singayilungisa kanjani le ndaba. Until sithola ithuba lokuthi sixoxe nabo abantu besilisa. Uyabona kumxoxa nobaba bayasho baba ukuthi ungane yami ngiyathanda impela ukuthi ngiye kadokotela kodwa uma ngifika kadokotela ngivele ngithola umuntu ongangawe noma indodakazi encane ngisho kunawe ngingabe ngisakwazi ukuyitshela ukuthi ngiphethwe yini. Afika ubaba ephethwe esinye isifo kodwa umebona ukuthi khona umuntu olingana nendodakazi yakhe laphana noma umuntu wesifazane avela athi ngiphethe ikhanda ngane yami sinike amaphilisi ekhanda angeze ukumsiza ngalendlela. So sikubona lokho ke kuyisimo esinzima kakhulu. By the way, lokho kwenza ukuthi abantu besilisa kubukeke sengathi yibona abasheshe bashone emphakathini nje generally kunabantu besifazane because abeze eMnyangweni wezeMpilo izifo zabo zisaqala zisengakwazi ukuthi zilapheke. So sine uhlelo ke lokuthi siya kanjani kubona so that sigcine sikwazi ukukhuluma nabo. Ubukhuluma khona manje nge-cancer esithi nasiyikhuluma sithi umdlavuza umshini womuntu wesilisa. Uma ngiyikhuluma nabantu besilisa ngeke ngithi leyo mdlavuza loyo noma leyo cancer leyo i-cancer uma uyibuka nje at face value ebandlululayo i-cancer ebulala abantu abamnyama kuphela. Ubuse uyazibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube khona isifo esicwasayo esibulala abantu abamnyama kuphela. Ngithi mina ke nangiphendula yingoba abantu besilisa abamnyama bayawusaba umjovo, bayamsaba udokotela, bayamsaba unesi. Cha kodwa phela Ngqongqoshe sikhule sisatshiswa mawuthulisa ukhala solanda udokotela phula basokujova manje ke lento yokujova sisaba ukufa. Yabona ke so abantu besilisa ke abezi kuma services. Now bengikhuluma ngecancer le engithi cancer yomshini womuntu wesilisa i-cancer le ekwazi ukulapheka. Iyakwazi ukulapheka kwezinye inhlaka ngoba abantu besilisa bakhona bayazi ukuthi njalo ngonyaka ufuna aye kodokotela aye esibhedlela yo test so that ume testile uma kutholakala ukuthi akhona ama cells okubukeka sengathi ayamgulisa abakwazi ukuthi basheshe bamelaphe. But abakithi abakwenzi lokho. Bafike suqulwa ngohlaka impela bafika impela sebequtshulwa ngohlaka ezibhedlela. Uthola ukuthi kanti le ibi cancer ebingakwazi ukuthi isheshe itholakale but ingabi satholakala kusenesikhathi afike segula lapho sekungekho akwazi ukusizakala khona. So ziningi ke ezinye izifo edinga ukuthi abantu besilisa basheshe basondela. Abantu besilisa Ntokozo encourage sithi nasihamba semphakathini sithi abantu abatest. Kubalekile ukuthi umuntu azi istatus sakhe HIV unayo noma unayo. Uma ngabe ungenayo ungakabi nayo uma usutestile siyakubongela qhubeka and sixoxa nokuthi yipi indlela yokuthi ukwazi ukuqhubeka uphile ungazi ukuthi uthola ukusuleleka. Kodwa uma ngabe usunayo asikho isidingo sokuthi umuntu afe kulesikhathi sanamhlanje ngoba amaphilisi asekhona. Uyabona nje kuqala kutholakala i-treatment Ntokozo mina nawe ngicabanga ukuthi asebancane kodwa abakhona abaziyo ukuthi amaphilisi ayegcwala isandla. Ukuze uthole i-treatment kwakufuna waphuze wonke lawo maphilisi egcwala isandla. Namhlanje kwamuva from lapho ancipha amaphilisi agcine emathathu selilodwa namhlanje. Akekho umuntu okufuna adlule emhlabeni ngokuthi uHIV positive ngoba phela i-treatment isinayo. Siyavuma ukuthi i-treatment akabi i-treatment eliqedayo igciwane emzimbeni kodwa liyalithithibalisa ngendlela yokuthi uma uliphuza nsuku zonke uliphuza ngendlela okushiwo ngayo uligcina lingasatholakala lingasabonakali ngisho egazini. So
kubalekile ke ukuthi abantu bakithi bazazi istatus sazo. Ngixoxa lokhu ke ngoba abantu besilisa uma sithi asambeni siyo test sibiza bonke abantu sithi wozani nizotesta so that izosazi istatus sakho. Abantu basilisa bavele bathi hayi hamba testa wena mama esho unkosikazi wakhe noma athumela ubaby hamba testa wena baby. Afika ubaby afika teste noma umazibani bani afika teste abuye umazibani bani negative. Afike la ekhaya asho ukuthi hayi ke baba sengitestile cha odokotela bathe igciwane anginalo. Kuphume nesagila ubaba agiye ahlabe nenkukhu ukuthi hayi akekho umuntu ogulayo la ekhaya. Kanti phela igciwane alihambi kanjani? Igciwane kuthatha igazi negazi lomuntu. So uyabona ukuthi abantu besilisa ke phela baqina kangakanani ukusondela eduze kwethu. So yizo zonke into esizoyikhuluma nabo kulenyanga noma siyikhuluma nabo kulenyanga ukuthi cha kona phela siyavuma ukuthi anikajabuleli kakhulu but sondelani ngaphezulu kwalokho ukuthi sobavakashela sinane inhlelo esesiyiqalile ke manje per district ukuthi asibe ne program noma asibe ne clinic esibiza ngokuthi men's clinic lapho abantu besilisa noma ke ngoba singakabi nemali ngoba kuphoqa ukuthi siqashe onesi abahose babe baningi ngoba sesithathe leso sinqumo ukuthi ngoba abantu besilisa kwezinye indawo bayanqena ukukhuluma nabantu besifazane asi-create environment lapho bezokwazi ukuthi bakhulume nabafana nabo ngendlela abakwazi uku-understandana nayo. So asikabi ke nemali yokubaqasha yonke indawo kodwa akhona ama-clinics lapho sesikwazile khona ukuthi senze ama-men's clinics. Kwezinye indawo uthola ukuthi akusho ukuthi sakhe iclinic entsha kusho ukuthi nje kule clinic siba nekhona ikhosombe yes abantu besilisa abazofika khona siyazi ukuthi abanye basuke besemsebenzini kube khona umuntu wesilisa from 5 to 7 or to 9 ebusuku ngalesikhathi ababuya ngaso emsebenzini abanye obaba even ngama weekends where they are available. So sizama ngayo yonke indlela ukuthi abantu besilisa sibasondeze nabo emtholampilo ngoba impilo yabo ibalekile. Uyabona nje sikhula Ntokozo sasizwa abantu bethi sikhule sijwayele ukuthi abantu besilisa bashona kakhulu bashona kuqala kunomama. Uyazi nje mina ngikhulele lokushini ke wawazi ukuthi hayi kule stratless obaba bakhona almost more than half abasekho kodwa omama bekhona. So sakhula sijwayela nje ukucabanga ukuthi kusho ukuthi impilo yomuntu wesilisa imfishane kunempilo yomuntu wesifazane. Kanti iqiniso ukuthi abantu besilisa bayi ukuthi bayo ezibhedlela nakodokotela bathola ukuthi impilo yabo imi kanjani bese bagcine beshona bebulawa isifo besingeke sibabulale njengalese bengisisho nje somshini ngoba phela siyasithi si racist kodwa asikho racist ngoba thina noma obaba bethu abafowethu nezingane zethu aziyi eMnyangweni wezeMpilo ukuyotesta ukuze sisheshe sitholakala. Lona ke leyo ngempela ke indaba kuthina abantu besilisa kuthiwa ke abesifazane kodwa kuthana kuyavela ukuthi ke omunye wathi bembuza i-license la kuthiwa nayi imoto uyishayela ziphi incwadi wathi hayi sishadele umshado ohlanganisa amafa nobaba so i-license ekababa nabo ke besilisa bathi hayi mase check umama hayi check sonke cha akekho uma checkelana bakithi i-license umuntu nomuntu une-license yakhe umuntu akayibambele cha siyasijabule ngempela ke masithothi ikhona inhlelo ezikhona ezibhekelela abantu besilisa nakho ke ukuthi ke siyesizwe noma bexoxa nje ngqongqoshe banakho ukuthi bethi makuyinyanga abantu besifazane ihaba libalikhulu kakhulu ukuxoxa kakhulu makuyabasifazane kwesilisa asizwa nangayo nje ukuthi kuxoxe ngayo. Ngiyajabula ukuthi uMnyango uzoyisukumela sobona zikhona mhlawumbe inhlelo sizobona niyiphosa ubusashilo ukuthi isibaya samadoda nekhosombe lamajini. Yes in fact inhlelo Ntokozo seziqalile kodwa sobe sesihambela endaweni ngokuhlukana. Sinama partnerships esizowenza namakhosi ahlukene. Uyabona nje okokuqala sesivumelene nenkosi yakwaKhumalo eMajuba uyokuthi sizoba nohlelo lapho sibe nohlelo lolunye sizoba nalo eKing Cetshwayo kuma district ngokuhlukana so that sikwazi ukuthi sibe nalo lo. By the way enye into exoxo kwisibaya samadoda nexoxo kwikhosombe lamajida ukuthi uba indoda umunjani. Absolutely siyadodisana noma abantu besilisa bayadodisana ngoba akuzona zonke izinto ezazenzeka kwaZulu kudala ezirong. Uyabona kwathi nakufika imodernization salahla yonke into esiyisizwe ke manje ngoba sithi sifuna ukuba modernized kwangathi yonke into eyenzeka kwakuyinto erong. Uyabona nje historically noma emandulo omama babe banendawo yokuhlala bebodwa bakwazi ukuthi baxoxe ba-advisane bakhulisane baxoxe nje ngeenkinga nokuthi umuntu nenkinga enjeni uphuma kanjani kuyona.
obaba babehlala esibayeni baxoxa njengabantu besilisa baxoxa ngaso zonke inkinga ngaleso sikhathi ke babexoxa even nangokugula ukuthi uma ngabe umuntu enesifo esinjena iliphi ihlamvu angalidla uma ngabe nesifo esinjena kufuna yogubhaphi kodwa babengagcini lapho babegcina bexoxa ukuthi umuntu wesifazana uphathwa kanjani umuzi uphathwa kanjani uma uyindoda wenze njani ikupho ongakwenzi na uyindoda uma ufika ekhaya uphila kanjani so njengoba sikhuluma ngesibaya samadoda sizama ukuvuselela ke leya culture yokuthi abantu besilisa abaxoxa siphume ngejubane sibheke lapha ya eDlangezwa uJobe weJobe uyaphiloni Ngiyaphila mfowethu awu bayaphila abantu eDlangezwa bayaphila awu phela sizwile kuthiwa isikhathi somkhuhlane kodwa ngizwile kuthiwa yanikhwehla lapha ya hayi sokuzihlamba thina sikhwehleli absolutely nangu uNgqongqoshe kuthini kwakho kuphawula hayi ngizonoma nje namhlanje kwakuyilo uhlelo xesha last month previous month uMay ngafona lapha ngikhuluma ngendaba kaGogo oholibeshini okwathola funa akokhelele ibuko and then ke babe sebethatha inombolo yami wafona umboka ukabazela wafona wanamanje kuhamba waxhumana nomphathi wesibhedlela eNgwelezane baxhumanisa lo agogo bamxoxa nesibhedlela eShowe bathi hayi uzithola mahala ngileke ufuna usizo esibhedlela eShowe base bethi inkinga iBP yakhe phezulu akabuyabuye ukwazi umnyibo ngoba umnyibo iBP phezulu ngenxa mhlawumbe benenkinga absolutely kodwa ke ba-athenda kahle udaba la hawu bakithi siyabonga Jobe awu impela uNgqongqoshe nakho yeah no siyabonga kakhulu Jobe sibonge nje nanokuthi uthatha initiative noma kungasi umuntu wasekhaya nangalela nyanga sixoxa sakusho lokhu siyabadinga abaningi abantu abafana nawe ngoba uyathola kwesinye isikhathi ukuthi sinogogo nomkhulu asebahlala bodwa emakhaya noma abakhulisi abazukulu bangenabo abantu abanakekela bona so siyakubonga kakhulu nje lokho and sibonga nanokuthi ke lolu hlelo ulisebenzisa ngendlela right ngiyabona nje iyona purpose yalolu hlelo lokuthi ngenelela phela ngapha Ngqongqoshe ungenelele nangapha sigijime ngoba uNgqongqoshe uyedwa kodwa isizwe sikhulu so nabantu abakwazi ukusithola bakufuna kufanelekile ukuthi basithole siyakubonga kakhulu Jobe ngomsebenzi owenzile yeah usengiyakubona igama lathi umuntu usibongiseni inhliziyo yeah ukabazela afuna isinye usiraise lapha ukabazela engathi isizwe leso siphethe kahle absolutely sibonga kakhulu Jobe kulungile ke phaya hayi ke injalo ke indaba bakwethu uhlelo ke njengoba esho uNgqongqoshe uthi waluletha lolu hlelo ukuze wena lapho ekhaya mawubona ukuthi ayakuhambi kahle endaweni ethile uyakwazi ukungena khona la silungise leso simo kodwa nakho ke phela ukuncoma kubalekile bakwethu yabona nje sebezo motivateka naseyibhedlela lapha yana bazi ukuthi hayi labantu bengayo ngenzeka nje beyongibika ukuthi ngisebenzile lapha ku TV nakuledo bese kuphuma le emsakazweni emkhulu ukuthi nami ngiyasebenza absolutely cha Ngqongqoshe isikhathi lesamakhaza la sekuhlasela amakhaza abantu babasimbawula abanye babasa amagesi endlini ukhona kudadewethu Samkele lapha na uzongena asibeke nje esimeni ukuthi ke kwenzakalani mase kuyisizini le yamakhaza kodwa ke ngiyafisa ukuthi ke masiqede ukuthatha nangu babushazi ebese usithi halamuzi nje ukuthi ke ungathini umlayezo ongawudlulisa emakhaya kulesi sikhathi esikusona webabushazi usemoyeni sawubona siyaphila mfowethu singezwe kuwe hayi siyaphila na usidonsa kuphi necountry ila indabelo seShepstone awu suka madoda awu suka ngiyayithanda le ndawo seShepstone kunendawo lapha ekuthiwa mawuyolwandle uyakwazi ukuthi ungene nje olwandle abantu basemakhaya sekufuna bazibuzeke ukuthi ungena nabo njani olwandle le ndawo kuthiwa uvele nje ungene olwandle kodwa ngesisho kuba sisemsakazweni hawu nangu uNgqongqoshe mfowethu kuthini kwakho kuphawula Angizwa indaba le yesibaya samadoda kayibona nekhosombe lamajida absolutely ukuthi kulezi hlelo mhlambe ngoba kuyatholakala ukuthi abantu bayasebenza bagcine mhlambe bathi ungawazanga ukuthi uattende buka nje nohlelo lonami ngibamba ngoba
ikhona kusekhaya namhlanje ukuthi mhlambe njengoba sebabakhona ukuxhakaxhaka bezoxhumana kalula ikhona inhlelo mhlambe ukuthi mongeke ukwazi uku-attenda ukwazi ukuthi ukuba ingxenye ngokuxhakaxhaka no uthola uNgqongqoshe umbuzo sokuphendula emoyeni mfowethu. Thank you. Danko. No asibonge kubabushazi ngicabanga ukuthi usinika isuggestion Ntokozo yenye indlela esingenza uhlelo lwethu lube more productive. Udaba ke lo esizolibhekelela ukuthi abantu mhlambe into esingayenza ukuthi uma kukhona umuntu ofisa ukuba ingxenye asithumelele inotice asithumelele imessage bese simnika ilink ngoba nakhona phela ukuthi sithi ikhosombela amajidi ingoba sifuna abantu besilisa phela babe bodwa kufanele bese siyayidilute that element noma isibaya samadoda kodwa nakukhona umuntu ofisayo ukuthi abe virtual definitely I think it's a very good idea singakwazi ukuthi sibalinke labo bantu uma be indicateile mhlambe indlela engcono ukuthi abantu nabelokhu belandela kwi-page lethu sazi ukuthi sisho in advance ukuthi in 2 days 3 days time so besendaweni ethize uma ufisa uku-attenda as a mail kodwa ungeze ukwazi ukuba khona sithumelela ama details sikusendele link directly so that kube umuntu lo ofisayo ngoba asifuni futhi ukuthi kugcine kungena abantu abangenayo interest yaleyo program leyo kodwa i-idea right kakhulu lo babushazi ayishoyo sizoyibheka ke omunye umqondo anginika uNgqongqoshe ukuthi kushuthi ama program masiwafaka kuzomela siyibuke nento ye weekend la abaswani basuke bengasebenzi abanye ngama weekend kube khona izinsuku ezithile sizothi iqhinti nganangawo ama weekends no siyayithokozela ke imbono ehlale efika kodwa futhi ushaze angasithinta uma ukuthi ke kunenye futhi indlela ayaziyo athinta ukhabazela njengoba besho ukuthi ukhabazela make kwathi nje hayi makukhona uhlelweni abona ukuthi singalekeleleka ngokuthi nokuthi imbono yenu ihlale yamukelekile Ngqongqoshe bengisathi ke isikhathi amakhaza lesi kunabantu abayithola sebebasimbawule endlini bebasa amagesi abanye ngiyakhumbula nje mangisemncane kwake salala nembawule endlini angazi uma kwakukusangana lokho kwakwenzeka kodwa saquleka nje ningilethe endlini savuka impela ngoba kwakumakhaza singakwazi ukuthi sizoyikhipha kanjani imbawula endlini kungathini ukuphawula mhlawumbe kulesikhathi samanje nje esazongena oDusamke yasitsheleke nangezinto eziningi ezithinta ukuphila ngalesi sikhathi no kunjalo Ntokozo angithi manje lezi zinto esizibasayo sikusuke kuphuma i-smoke intuthu ethize and intuthu eba dangerous so siyacela nje kubantu abadala ikakhulukazi ukuthi firstly izingane azingasondeli emlilweni ngoba ugcina futhi izingane zisha zilimala zithelwa amanzi abilayo nakho konke yabona nje ngalesikhathi sobusika ngempela abantu abashayo noma izingane ikakhulukazi ezishayo ziyakhuphuka so siyacela abantu abazidala abagada ukuthi izingane zingasondeli imbawula asikwazi ukulala nembawula endlini ikakhulukazi uma kuyimbawula nasulele phela uya-ilayitiwe kuvaliwe akungeni oxygen akungeni moya awuphumi lutho so lo moya lo ngcolile ophuma embawuleni ugcina urotator la endlini uma nuka nina ebese uyanlimaza kufana negas uma ngabe sisebenzisa igas kubalekile abantu bakithi ukuthi bazi ukuthi uma sebeyivala bayivala thanqa ivaleke ngempela kwesinye isikhathi siyayi-encourage nokuthi mhlambe uma sesilala iphume isilinda siyibeke ngaphandle uma singekho sure ukuthi ivalekile but siyacela nje abantu bakithi ukuthi bagade kulesi sikhathi ngoba maningi ama accidents angenzeka sibonge kakhulu ngaleso sixwayiso ngaphambi bangigijimeke manje ngejubane siyobheka lapha ya kuyi-family planning ne-infertility ngizothanda ukuthi ngikhumbule lapha endundula ngangibulala umama lo uNgidi lapha kunentokazi lapha umama uNgidi eqhamuke indizi yangiqukula yathi hey ihlala isibona lapha ku TV Ngqongqoshe yathi impela ngiyimemeze lapha nayo iyafuna ukuthi yaziwe ngoba iyasebenza i-community health worker uthi mawuthi nje ufuna umama uNgidi noma ikuphi la ungabuza nombani kwaNdundulu awukho umuzi angawungeni uthi yena ungena wonke umuzi uthi babili ke kodwa ube semqhweba lomunye ke umama naye abasebenza naye onebala ke lithe ukuthanda nje ukuthi uze washo ukuthi wambiza ngomnyamana wathi ke lo umnyamana wathi la endaweni simbiza ngo Coca-Cola mina ke ngoba ngimpofu mina bangibiza ngoFanta
Nje-ke ayibathe ngingabashiya impela lapha kaNdundulu njengoba silapha ya ukhokhu nofanta wathi mawubeze labo nje bobabili kunyakaza uNdundulu futhi le ndawo ngoba izintaba kanje sehla senyuka kwehla uholoko mase sifikile kuyacaca hayi bathe balithanda kakhulu uhlelo futhi enye into ayishila uthe sebelilandelela nokuthi bayafundiseka ngezinto abafike bexoxe ngazo mase bexoxa nomphakathi uthi nje ama topic sebewathatha la ohlelweni bese mabevakashela umphathi bexoxise wona lama topics ekade exoxwa ama specialist la bayithanda indaba yabo baningi ke ngqongqoshe ngeke ngibaqede ngoba kunomunye sister futhi wakazuma khona lapha ya ofike nje gigi wathi yey ngifuna ukuqalisa uprep wayedumela mina wayefuna ukungiqalisa uprep ngathi kodwa mama uprep uzungifaka kuprep wathi ngifuna ungene kodwa sizochofa nje la ngizokufana naye imoto yami idimile uzongena phakathi nguchofe ngibe ngikufaka kuprep manje noma makusekubhedile ngibe ngikufaka futhi ku-ARV ngathi mina cha ma uyasebenza manje mina umama ubese testile ekhaya kusahamba kahle wangeja kanjalo kodwa abantu bayasebenza banomdlandla kuyajabulisa masifike endaweni esitholti kunabantu uze wathi yena ngqongqoshe ufike amayibonto uhlala emathaveni ngoba uyakulandela ethi insuku zakho walandela amaphilisi ngamayibonto akasakuboni uyaye ethaveni ayigqokele nje iskirt ijini wakhe afika abiza ikhothe yodwa bese kubiza ethi ngomngani wami ashayina ikhothe asakuboni lapha athi sister Ray athi nanka ngwaphethe fihla la lento le befaka esikhwameni umuntu ngoba omnye kusene stigma usasaba kuyilandela abalandelela abanikeze umsholozi lapha ya endendolo absolutely cha asibingelele kwinsizwa namhlanje nathi ohlelweni uBrian yabona ke obhuti lama brother kuthiwa oBrian isikhathi esiningi thothi abantu abahlelekileke lapho uBrian Mbatha usibekele ukuthi ubani wakabani usuka kuphi wenzani eMnyango yini. Ngicela ukubonga ngibingelele ubhuti Ntokozo umphathi ohlelo ngibingelele nabalaleli ekhaya ngibingelele noNgqongqoshe nami kusuku nami lokuqala nami ngiba seduze kwakhe ngiyazibonga leso sibusiso leso absolutely eMnyangweni ngisebenza eclinic yakwa-U eseMlazi okay u-U21 eseMlazi leyo clinic ngispecialize nge-family planning so okuwukuthi ngihambe ngi-attend ama-in-service ngibuye ne-information ngifundise bona o-sister nabahlengikazi abakhona eclinic okay so naku-ke kwahamba-ke uNgqongqoshe uke wayibala le party le ye-men's clinic so ka-U21 ivulwe last year i-men's clinic ikhona nje ey'nsukwini nje kuleli sonto bezivakashele sibayinisa amadoda sa-challenge i-tax i-rank ngoba ibona abazwana nokuthi baze emaklinikhi ngababuza kodwa-ke olunye udaba-ke lolunye usuku lokuthi sobe siluqoke lokho so okwamanje-ke njengoba ngi-invithwe nge-family planning so mina sengifuna ukuza ukuthi ubabuza ukuthini bangakudubula ukuthi abezingane absolutely iwona impela lo mbuzo la ukuthi nixoshwa yini kahle kahle emaklinikhi njengoba manje ka-U i-men's clinic iclinic yamadoda isivuliwe so chaza ukuthi ngimina ngikhona ngumphathi wakhona uma uze eclinic ubhekana nami so bamenshina-ke o-staff attitude bathi babuye bangaphatheki kahle abesifazane umuntu akhohlwa ukuthi nami ngubaba ekhaya lami so ngi-end up mina wahlambulunga nje umoya ngathi hayi ukusukela namhlanje-ke uma ufikile nje uma ucela umthiya nje ka-U21 uzofika ubhekana absolutely so yasolveka ke leyo party ikhona leyo nhlese ngoba nomunye washo njalo sikwenye ndawo athi hey kuvele kuthiwa bengculaza ngapha uthi ususukuma na ubonke kodwa ngosami sengisukuma kanti izinto esizikhuzayo lezo agcina umuntu esehamba engalitholanga usizo ngenxa yendlela thina esenzana absolutely cha awusathu sibeke ukuthi kuyini ukuhlela umndeni and into ebaluleke ngani leyo ikakhulukazi nje lesikhathi esiphila kusona. Okay, ukuhlela umndeni lokho abakubiza nge-family planning. Okay, ukuzenzela uhlelo lokuthi ukwazi isibalo sezingane oyifunayo empilweni yakho ukuthi ziba ngakingane. Uthi uqala nje uvuleka amehlo umuntu wesifazane na umuntu wesilisa simbeke eceleni. Ngoba ukuhlela umndeni akuyona into yomuntu wesifazane kuphela. Nomuntu wesilisa uyangena lokho. Absolutely. So ukuhlela nokuthi ufisa ukukhulelwa nini okay nalokho kubalekile so ukukhulelwa nini nokuthi ingane oyifunayo ukuthi ufuna ingane ezingaka empilweni yakho ukuthi ube umuntu nje ohlelekile uyahleleka impela ke mawukuthi ke ukukhulumisa ukuhlela umndeni lokhu zikhona izinhlobo zokuhlela mazikhona zingaka ezipha ongasihlukanisela nje zona.
Kuneyinhlelo eziningi zokuhlela umndeni ezikhona la uGovernment ayithethelile zomahala bakwethu. Awubakithi. So akhona ezamaphilisi okwazi ukuthi waphuza nsuku zonke ugcine ukuthi kube ileso sikhathi ngaso sonke isikhathi. Okay. Ikhona imjovo, ukhona umjovo ka3 months lo abeyibiza ngedepo. Okay. Iphethogen ukhona lo ka2 months abeyibiza ngene-Estrate eka2 months. And then ke okwamanje ke so sizama ukuthi ngoba sizaba umnciphisa abantu ukuthi bangezi emakliniki sibe overcrowded. So si introduce ama long active reversible contraceptives. Okay. Njengo implant lefakwe esandleni. Okay. Yona ithatha u3 years uyifakile. Wow. Bese kuba khona iluthi ngiyoyifaka masiphuma la. I-IUCD. Absolutely. I-IUCD ihlala isibelethweni umuntu wesifazane ihlala for 5 years. Njalo ngonyaka uyafika sikuchecke uthola nama chances umuntu wesifazane ukuthi enze i-pap smear. Kucheckwe umlomo wesibeletho ukuthi awunazo yini impawu zomdlavuza. Bathola naleyo chance ngoba abanye abalithola ithuba lokuze clinic. Manje le ndlela oyibalayo ngiyayithanda leyo ukuthi ngizofaka iqhuzwana lapha engalweni. Nami ngathi ngizophuma ngibheka. Ziyangena ngithi sonke noma zibhekelele abesifazane kuphela. Mawukuthi ke zikhona inezabesilisa ke mawukuthi ke lezi ibhekele abesifazane kuphela. Yeah, lezi engisayibalile zibhekelele abesifazane. Kwabesilisa njoba ke kaYusa sivule imen's clinic. Absolutely. So siyenza ukuthi laba abasebenzayo ngivule i-support group njoba kuJuly nje ngoJuly 22 lo siyakona no23 kobe kumgqibelo nesonto. So siyavula abasebenzayo siya-attenda la kwabesilisa bodwa sikwazi ukuthi sikhulume like man to man nabo ba raise ama issues abo basho konke okwenzeka ngale. So bayakhuleka ke uma befikileke ngeke badlalele nama slides labantu babone umjini yomuntu wesilisa le uNgqongqoshe ayibize ngomshini. Absolutely. Lelo gama. Wena uthi injini wena. Injini yomuntu wesilisa. Injini umshini. Okhiqiza ingane. Umshini nje umjini. Shithi engineering. Impela. So kwabesilisa njoba ngikwazi ukuthi uthola ukuthi uma ngiya laphana esikhungweni sabo njengase rank bayakwazi ukuthatha ama condom bakhuleka. Kanti uma bese ema clinic bathatha ngokusaba. Ngoba khona nabayi besifazane kusho ukuthi bayabukana omunye ubuko omunye agcine senamahloni ukuthi awathatha ama condom ngokukhuleka. Lapha ngifike ngibeka ibhakede nje ngigodwe seli empty. Indlela abawathatha ngayo. So the condom distribution rate yakhona iyakhuphuka. Absolutely. Ngoba khona lokho okuthiwa i-couples year protection. So specialize ngayo senze sure ukuthi ayingabi khona ingane ezozalwa umuntu engayihlelile. Abesilisa ke okwamanje ke ngisababeka emqondweni indaba yokuthi khona lokho kuthiwa i-vasectomy. Hayi ukuthi ukuhlela umndeni kubhekene nabesifazane kuphela. Nabesilisa nabo. Abesilisa nabo bayawuhlela umndeni. Ngendlela yama condom njengosengubalile nabafisa ke ukuvalaka nomuntu wesilisa uyakwazi ukuthi ahambe ayovala. Bayisebona ukuthi hayi ingane sezanele manje lezi ezu5 enginazo. Ngihambe ngiyovala. Cha ngizwa kahle mfowethu ngizothanda ukuthi ke sisuke la siwelele manje ke kulaba ya othothi ke ikhaphu nansi inkosi yami sizamile iminyakanyaka ingane ayitholakali. Ngiyazi ukuthi into le ekuthiwa ena ize ibekele lapha ku20% babantu nje ekuthiwa na impela bayazama abakwazi ukuthola kuthiwa ama couple mayo6 nje eyodwa yawo engazuthi kuthiwa ena basuke bengakwazi ukuthi bathola abantwana. Mhlambe ke manibheka ngoko science nani imbangela yalokho yini kahle kahle noma isuka phi lento yokungabathola abantwana noma into ekhonani ngoba emakhaya agcina umuntu sethukwa lapha yana omama ezala ukuthi inyumba le yafika la ekhaya sithola izingane kuyinto esuka phi le into ekhona nokuthi abantwana bekho nanokuthi yini kuhlale kukhonjwe ngathi wesifazane kuphela mabengatholakala abantwana but nje bengifuna ukwazi lento le isuka phi umsuka wayo. Ngiyabonga ke impela le abayibiza ke infertility ukuthi ungabathola abantwana akubhekiwe kumuntu wesifazane kuphela. Absolutely. That's why i-support ka-partner umuntu wesilisa ukuthi iba ne-team uma ni-couple izani ema-clinic nize for ama-check-up. So uma ungezi for ama-check-up akulula ukuthi si-pick up ukuthi kahle kahle imbangela noma umsombo ukuthi ngabathola abantwana usuka. So ikakhulukazi ke kuye kube khona lokho ukuthi
esibelethweni somuntu wesifazane khona lento ekuthiwa i-ovulation ukuphuma kweqanda. So ukuphuma kweqanda i-ovulation thothi komunye akwenzeki lokho. Thothi komunye khona amapipe lawa abawabiza ngama-fallopian tubes. Uthola ukuthi ablockekile amanye or amanye damaged. So lapho ke lo muntu wesifazane ngeke azakhulele. Okuyinto elungisekayo leyo ngokuhlinzwa. Kuyakwazi ukuthi odokotela avuleke amapipe ukuze makuphuma iqanda lihlangana neyomuntu wesilisa kwakheka ingane ihambe yohlala esibelethweni. So ingakho ama-check-up umuntu wesifazane akahlale efike ezokwenza o-pap smear njengoba sengibalile. Khona-ke futhi-ke nenye i-cause yokuthi abantwana bangatholakali ingaphakathi lesibeletho somuntu wesifazane ilayer le abeyibiza nge-endometrium. Iyaba damaged, ibe ne-problem or ibe infected. So lapho ithi noma isiyakhekile ingane ihluleke ukuthi iyocambalala kulo blanket oyi-endometrium bese kwakheka kuphume sengathi sekuyi-miscarriage. Ayi uyabona namhlanje ke siseklasini qobo ke namhlanje yami. Amagama lawa ke amagama othi ungatholanga kahle ufeyile futhi shuthi ke yaphasa lensizwa ngiyayibona yawabamba kahle. Manje kuyenzeka ani mawusudle mhlambe amaphilisi lawa noma uthatha lezi zinto zokuhlela umndeni isikhathi eside ugcina usuyithola umuntu ongagcina ngasabathola abantwana. Ngiyabonga Puntokozo. Mawudla izinto zokupreventa zonke imijovo alukho uhlelo lokupreventa elenza ukuthi uma usule isikhathi eside bese likubangela ukuthi ungabusawathola abantwana. Akwenzeki kanjalo. Imijovo ka2 months nomjovo ka3 months uthi mawusuyekile lo ka3 months kuyakuthatha isikhathi esingangonyaka ona ngaphezulu uthola ukuthi awusabuyeli owesifazana akasabuyeli esikhathini and then ukuthatha unyaka ukuthi akwazi ukuthi akhulele. Lokho hayi ngoba kusuke ku infertility leyo akusiyona infertility. So ukuthatha isikhathi ukuthi umjovo uphele egazini. Hayi futhi ukuthi kubo bonke abesifazana kwenzeka kanjani. Akwenzeki kanjalo yilabo nalabo. So ama contraceptives awadala ukuthi musasebenza kakhulu ukuthi ungabusabathola abantwana. Manje ke mhlambe ke owesifazane ungasakwazi ke ukuthola umntwana kumele yini ashiwe noma kumele nakeke futhi owesilisa phela kuyenzeka lento uthi wena owesilisa ikhona nje insizwa lapha eyayilokhu ikhala ngokushiya umuntu kanti yayikhala ngokuthi yayimtholile kokuqala kanti kulokuqala mase kulandela kwakulento ekuthiwa ilento egqokwayo emakhasa ijazi manje ke uyashiwa nomuntu makuthiwa ke akulungi makwethu ngoba phela lento leni ishaya amacala. Absolutely. I know iphuthe elikhulu kahle indaba la kufanele iqale khona ukuthi uma nibhekene nesimo esinjengalesi ni-couple iba ne-support wena umuntu wesilisa msupport umuntu wakho wesifazane iba ni-team ngoba once naba i-team niyakwazi ukuthi nibeke ama-goals nibeka ama-limits nikwazi ukuthi niyofuna medical help ngoba imkhakha eminingi khona no-IVF. U-IVF mawuthi umuntu wesifazane uyahluleka ngempela ukuthi athole abantwana bayakwazi ukuthi bathathe iqanda la lo muntu wesifazane bese bethatha nephathi yomuntu wesilisa bayoyenzela eceleni laphana eglasini bayihlanganise kuhlangana ingane ibe i-embryo. Kuthatha about 4 to 6 weeks konke leyo process. Absolutely. Bese beyibuyisela emuva futhi bayibuyisela kowesifazane iyonamathela laphana esibelethweni aqhubeke umuntu akhule. Hey manje asiyekele ngoba bese ngizoba uthi kuyakwazi indaba abanikelayo. Yebo ngoba phela bese ngibuka laba abanikelayo ngoba thina ungathola mhlawumbe nawe khona imfalahlane esingayithola khona nabakutholayo laba abanikelayo ukuthi ke siyanikela thina. Absolutely. uNgqongqoshe ngithe ukuthi yena onolwazi olujulile kuleyo part. Ngoba sikaze siboshwe ke uyitshele noduba sesihambela. Mina ngifuna namathuba emisebenzi khona la ukuthi ke singethu kwensekuthiwa hayi kukhona abalethayo mhlawumbe ukuze kufakwe kahle kodwa ke siyoxoxa lokho ngelilanga sesithole kahle indlela ehloniphekile singabuza ngayo. Puntokozo kusolo ukuphulula kuleli phuzu lokuthi uyamshiya yini umuntu wakhe ma asembone sekanje. Ngoba phela naye i-social stigma iyenzeka ngoba abasemzini bamkhomba ngapha nangapha. Uma bebona kuphela u2 years ingenzeki lutho uyaqala usephoswa ngamagama la. Ziningi indlela ke khona no adoption indlela ezikhona. Khona no surrogacy indlela ezikhona. Khona noma surrogacy lona yini nje mhlawumbe. Surrogacy
Isarogesi mawukuthi uyahluleka nje ukuhluleka labesifazane ukuthi ingane ikhule kuyena. Niyakwazi ukuthi uthathe iqanda labesifazane kuthathwe iphathi yakho. Bese nikhetha owogazilweni ozokwazi ukuthi ingane anikhulisele ingane ikhule iphume ingane kube yini ingane. Hayi cha ubusayibala ke ngase ngubamba la kusalogesi lo kusalogesi. Okay khona nama infertility pills akhona available la ngaphandle. Kukhona hayi ukuthi seku end of the road. Absolutely. Kanti uma une support so o divorce ngeke baqhamuka. Uma umuntu wesilisa une support even no GBV kuzokwehla konke lokho. Absolutely. Cha ngiyathanda indlela osibekele ngayo indaba namhlanje siyabonga kakhulu mfowethu Mbatha sijabule kakhulu ngicela ukuvakashela nami ngeweekend leyo uthe umhla kabani la uzoba unamadoda umhla 22 nomhla 23 July hayi ke ngiyacela nami ukufika ngqongqoshe ungivumele sengizobe ngisebenza lapha ngalolu suku ke ngiyozwa amadoda uthi mayexoxa axoxa thini sibonga kakhulu ngqongqoshe na indaba inkulu uyayibeka umfowethu ngiyajabula ngoba izinto eziningi uthi mayikhulumisa la sesiyathola ke manje siqiniseke ukuthi ziyenzeka ngempela ngoba nango usuku eclinic ethi sinayo into ebhekelela amadoda. Yes no iyangijabulisa kakhulu ngoba kusho ukuthi imasishila into iyenzeka uyabona nje njengoba eshilo se ukuthi iqale ngonyaka odlule ngoba saqala ukuyimplementa from April ngonyaka odlule so kuyaqhubekeka ke kuyenzeka siyazama ke unyaka nonyaka ukubona ukuthi singakwazi yini ukukhulisa so that sikwazi ukuthi kube ama clinic amaningi into engiyithanda ke nge-report kase ukuthi ba creative ke bona sebeze baqhubeka. Njengoba besho nje ukuthi uSaturday noSunday ngicabanga uSaturday noSunday lensuku ayishoyo bazobe bekhona bexoxa nabantu besilisa kuya excite kuyajabulisa kakhulu and ezinye zezinto esithi ke uma sesishila ukuthi akwenzeka into ethize abantu abasebenza lapho phela babe creative lapho and sikwazi nathi ukuthi sithathe sizimplemente kwezinye indawo so siyakujabulela kakhulu lokho abakwenzayo. Ubheke nanendlela zokuphila zakuleyo ndawo thina ezokusebenzela kuleyo ndawo ngoba ukusebenza eMlazi mhlambe ngeke sebenze kwaNongoma. Absolutely. Cha asiye ngejubane lapha ya kuSamkelisiwe Mvelase owaseThekwini District Coordinator in Communicable Diseases Control Coordinator. Kuthiwa nje bakuyiflu season nje ngeke umthinte ngento zeflu ukwazi ngisho ukugqumisa akugquma phela abantu ngoCovid ukufakaza kugqumise lapha pheka uvuthwe kodwa cha ake ngini ngithola ukuthi usibingelele ubani wakabani wenzani eMnyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natali. Maphisa sanibonani balaleli babukeli ngibingelele kuwena Maphisa ngibingelele kakhulu ku-MEC wethu thokoza kakhulu nami ukuhlala eduze kwakho kwesibili akwandele bani wenza ini la eMnyangweni wezeMpilo? Okay ngi-Coordinator Communicable Diseases eThekwini District. Abantu abanakho sishaye nje ngalamagama akhulu communicable diseases bese bethi kazi kwenziwana kuya communicate kushuthi lapha baxoxa nezifo yini communicable sesi advanced. Absolutely. Izifo nje ezifana njengo COVID ezifana njengo influenza ezifana njengamarabi ezifana no TB izifo nje ezithathelwanayo. Mhlawumbe lesi isikhathi esimbi samakhaza abantu abaningi baphathwa umkhuhlane zikhona yini indlela ke zokugwema lomkhuhlane? Zikhona Maphisa ziningana futhi ke noMnyango uvele wasenzela into enhle kakhulu nje in the recent years ukuthi uvedana usinikeze nje i-influenza vaccine emahala esithole ema-clinic ethu naseyibhedlela. Yisi isikhathi sayo lesi siqala ngoApril bese size siqede mayiphela. Sinxenxa bonke abaku-risk groups abantu abadala aba-over 65 years abagulayo abanezifo zembelesela abakhulelwe abantwana basebancane ngoba bona basuke imzinjana yabo ingakadevelopi kahle ama healthcare workers ukuze nawavikeleke ukuze avikele laba abababonayo mangabe benabo lapha ya emtholampilo. Kulonyaka ke kuedeke nokuthi kuphiwe nanoma uba nomunye uma usakhona umgomo ngaphakathi sesibakhavile labesithethi nabawu risk. Ukuthi nawe mawuqhamuka nje bamaphisa ukuthi nawo umgomo la siyagoma asikubambezile. Absolutely. Mhlambe ke sibonile indawo eziningi kunesithwathwa kulalela isithwathwa kumakhaza
iziphi inhlobo enenibona igadla kakhulu zomkhuhlane kulesi sikhathi ke sikusona njengamanje? Sibukile ke sabona ukuthi saze sasengcupheni into yenzeka vele ngesikhathi sobusika vele ngeflu season. So umkhuhlane ocirculatayo kahle kahle ngoba sinenhlobo eziwu4 ze-influenza. Le virus le ifika izenzu type A, izenzu B, izenzu C, izenzu D. Bese type A yaphinda azale ezakhe ingane. Bese kuphuma lezi zinto esike sazizwa nje ngeminyaka edlulile ko H1N1 abe bekubiza ngeswine flu ngoba kuthiwa ivirus yakho neyiqhamuka ngaseyingulubeni. Somehow ke ngoba phela ithi siyayifuya ingulube sase siyithola ke nathi sabantu. Kulonyaka ke kucirculate kakhulu uH1N3 usubtype wakhe lo influenza type A uyahlupha kakhulu kuma African countries. Ingakho ke uWorld Health Organization okuyena oadvisor ama health lentuzana institutions wathi hayi ake sitholeni umgomo ozokwazi ukuthi abantu mabe ugomile njalo ngonyaka ke kuba ukuthi noma ngabe kuthiwa umkhuhlane uyawuthola kodwa ungafani nomuntu ongazange azagoma enhlobo. Kwesinye isikhathi sibona ukuthi bedlule emhlabeni ngenxa lemkhuhlane oyibalabalayo. Mhlambe ke kanti inhloboni imuphi lo nini ubona ugadla kakhulu ugcina usubulala kakhulu noma iyonke nje iyabulala? Imkhuhlane yonke affecta u-respiratory tract umgudu okuphefumula kwethu. So njengoba sihlukanisile nje sathi influenza lesiyaziyo nje ejwayelekile okuwumkhuhlane nawo nama types awo kodwa ke manje sesinano COVID njengoba sazi ukuthi uCovid awukakadeclarewa over ngithi siyazi yebo kungenzeka ukuthi asayifakile imfonyo kodwa uCovid awukakaphili akukona kodwa ke lokho namanye ama respiratory problems amanye affecta umgudu okuphefumula as presenta ngama symptoms afanayo nawo umkhuhlane okwenza ukuthi kube nzima ke manje mangabe ukuthi uzohlabeka kodwa bese uhlala ekhaya ungaye emtholampilo ungatholi usizo ungakwazi ngisho ukuyothola imithi le yokuthi uyithenge over the counter ngoba for umkhuhlane uyakwazi ukuthi uye clicks ufike uthi ngiphethe umkhuhlane bakulekelele ngezinto abazi ukuthi ziyashesha ziyalekelela umkhuhlaneni. Yebo bengizwa lapho ukuthi ke yini okumele yenziwe umuntu osuke sephethe umkhuhlane ikakhulu kanje obusho nje ukuthi khona izinto esiye sithi usuke edlula lapha kwikhanto bese beyakubambisa hayi nakho kungashesha but ubona ngathi hayi lo engathi lo zoba severe kufanele ngiphuthume ngiye kudokotela noma cha lo ngaya kwicounter ngithi nami ukuyibambela ngizama. Umzimba avuhlakaniphile bamaphisi uwona ovedana ukutshele nje ngoba even nawe uqala umkhuhlane uyawuza umkhuhlane ukuthi hayi lo engathi uza ngenye indlela la ngujwaye usa COVID. Absolutely. Bese wenza ukuthi ke manje uvela uma kufanele ukuthi usukume kodwa sithi kakhulu uma ngabe ukuthi uzoba nefiva engasafuni ukudlula ikhanda livuma ukuphela kodwa uyithathile ipanado ube nokugodola uzizwe ushake ube nama chills lo abakubiza ngama chills nokuthi kuzuthi hayibo sengiyacinana kodwa ngiyena umuntu one-asthma angiyena umuntu onenkinga yesifo phuthuma ke lapho uye emtholampilo uye kudokotela uyokwazi ukusizakala. Emtholampilo yethu sinayo indlela yokuthi sikulapha umkhuhlane sinomgomo ready for wena siyanqenqa impela ukuthi abantu abawuthathe sizothatha umgomo thathani bazalwane. Laba abantu bakwaZulu-Natali i-flu season ngicela nje ubanike umlayezo wabo obheke kubo ngqo ukuthi ke siuMnyango wezeMpilo na umlayezo siubhekise kunina. uMnyango wezeMpilo uphethe lo mlayezo ngomlomo kaMvelase. Absolutely. eThekwini District. Absolutely. Nizothi phumani ngobuningi benu nizogomela umkhuhlane. Imigomo isakhona isagcwele emakliniki izoziphele mangabe kuukuthi abantu sesibakhave baze kuba bo95%. Okwamanje sisaphusha wona ukuthi abantu abagomela umkhuhlane awukakapheli. Umkhuhlane uqala ngokumaqala uApril kungaze kushaye uOctober kuloku ukuthi silokhu sizibona umkhuhlane ubuye. Angithi siyazi sonke ukuthi umkhuhlane awuhambi ivirus emkhuhlane awuhambi uyadodobala. Yikho sidodobalisa wonke into ethi virus iyadodobaliswa. Masithi thatha umgomo ke sithi nawe zisiza ukuthi ukwazi ukuthi uphile kahle nje kulesikhathi seflu season. Ayike ngiyathemba abantu emakhaya bawuzwile umlayezo bafowethu ungabe usadileya mawuzwa ukuthi ungabe lokufuna ukuthatha kuthiwa kuntantisele imigomo lapha na emaklinik naseyibhedlela phuthuma uyothatha umgomo ukuze ukwazi ukuthi ungabe siyabona uNgqongqoshe nabo abantu lokhu bekuncoma ngezinto ezinhle ukuthi uyifakile lapha ezibhedlela ngezwe kudala singakafiki la behlale bekhala ngokuthi ipanada yikho manje kuthiwa sekukhona ngisho kuntantisele ngisho imigomo akukho kungekho amapanato konke kukhona yeyeni webantu nansi indaba inkulu sicela isigoqele uhlelo ngqongqoshe. Asibonge Ntokozo ngicabanga ukuthi esifuna nje ukugcina ngakho kubili oqala ukuthi kusasa sikhona
empophomeni uhulumeni ukhona uholwa undunankulu ama services kahulumeni wonke azobe khona sizophendula izinto umphakathi owaziphakamisa siphinde sithathelele kokusha abafisa ukusinikeza kona isibhedlela kubantu sizobe sikhona so abantu basempophomeni ke naseHawick ngamaphethelo abaphume umngeni municipality wonke abaphume bezothola ama services bezokwazi ukukhuluma nohulumeni wabo okwesibili ile indaba yokuthi kukhona ivaccine yomkhuhlane Ntokozo ngicabanga ukuthi abantu bakithi kufuna sibagqugquzele ngempela njengoba Mvelase kadesho ukuthi muningi usushilo ukuthi kutatisele siyafisa abantu bakithi balithathe lelo thuba into eyenza ukuthi sifise ukuyikhuluma siloku siyisho njalo ingoba historically noma sazi nje ukuthi ukuze uthole ivaccine noma umgomo weflu kufuna uye kudokotela noma uye esibhedlela esiprivate kodwa kulokhu yithina siuhulumeni esikukhiphayo awukhokhi lutho awukhokhi cent ngisho abasaba umjovo abafana nami bayaluthola ithuba lokuthi bajove so that bazokwazi ukuthi bavikeleke so umgomo ukhona umphakathi awuphume sesifike kulelo zinga lokuthi ama services noma zonke idingo zabantu zomphakathi siuhulumeni siyakwazi ukuletha ebantwini uma ngabe singakuboni lokho ngokuthi sekusilethe ivaccine yeflu hayi kusho ukuthi ngempela sibuke kwenye indawo kodwa siyabacela abantu bakithi ukuthi abahambe baye emakliniki bayofuna umgomo babethu kwezinye indawo bethi siyamthanda lo hulumeni hayi ke siyofike sishaye kahle emvizweni kusasa leyo sibonge kakhulu lolu hlelo kohlalela ubhlungu ngoba mase kufika isikhathi sokuthi sivalelise kuba ubhlungu wonke umuntu kodwa sithi ke asivalelise sithi kulungile ke boy